Kune-grootman yami la. Gazi lami. Bathi nasiduma ngabanye seba-attende ne-NFD. Bambiza ngomdafu. Yo! Bambiza ngomdafu. Yo. Ugovuzo senkomazi. Hey, Grootman. Elangiluphi siphuma khona esigodini. Yo! Yeah, bazi mina lapho. Yeah. Grootman yami, ke uyibone njani namuhla? Hayi, khuluma nami nomtsala, khuluma nami. I was so impressed, mfethu. Ngijabule kakhulu ngegame kuyibona ngale ndlela ngiyibona ngakhona. Bafana bethu badlalile. Baphume all out. Hethi ngoba inhlanhla vele ayikaze yaba khona kithi. Mara bona baphume all out. Pick up ne-defend. Defend. The 3-4. Qinile madoda. Qine kakhulu. Qine kakhulu ngoba nje lutho. Jet number 6, number 18. Baqine kakhulu abafana. Kude lebo ongabenta kona. Hethi ilaki vele phambili besinganayo. Sidlalile kodwa mfethu. I'm impressed ngalabo bafana. Yeah, ngijabule kakhulu ngabo. Kuthi ene ngifuna kubona nenkomazi ukuthi iphume yonke yeta all out yeta ngalakithi. Nkomazi. Nkomazi kakhulu. Grootman yami. Yeah, iphume yonke yeta kithi. Akhona kubona ukuthi kwenzekani. Jabulile mfethu. Grootman yami, bafana man, khuluma nebafana, ama-fans uthini, ama-fans vele busy lo mtsala yami. Namhlanje kaphumelelanga kahle lo mtsala, i-draw against iVenda Academy FC. Uyithini lo mtsala la? Ama-fans, khuluma nema-fans yenu mphethe. Nginxusa onke ama-fans ethu ukuthi next game inhla ka 28, if I'm not mistaken. Yeah, asibeni sonke supporting the game. Sonke soba sila. Nakanjani bafuna abafuni soba sinje esikehleni la ngabe baphume ngehlahla lapho. Angatovalelwe kuphi lapha. Mara lokho funa siqhubeke sisebenze ngawo. So wina. Next game yethu. Nakanjani sabafuni. Abavela Academy baphuma nge-mistake lapho. Mistake embobeni alithi. Bafuna ukuthi mara next time banathi. Banathi. Ngeke baphunyuke. Laba tako sibalindzele. Yeah. Sizohamba siye away sodlala during the next time, next game. Mara yobe during the week. Yeah, mara sozama ukuphuma all out support vele. Nakanjani? Ngoba vele sila sithembe yona. Sithembe yona vele. Sibonge awuthami ne. Yabonga my brother.